ngeke ngiyifuse kancane. Ngiyayibona ukuthi iyavuvukala. Ake uthenge le foni le bathi Honor 400, bayayazi Honor 400 abantu uthi imali ngeke ngisho iprice yayo. Ngiphethe iHonor 400, ngenza ngazo zonke izinto, ngine Honor 200. Ngenza ngazo zonke izinto. Lo mafoni omabili they are not expensive. Angiyithengi phone expensive mina. Lamafoni amabili uyawazi Honor 200 Honor 400 imalini bayazi. Asingalokhu sicakela nama price futhi. Ngithenga ifoni. Lamafoni angikhoste almost 24,000 omabili, yeah, 24. Kulungile. Ngoba ngayithatha MTN isafika nje fika. Lena ngisanda ukuyithatha le ngisanda ukuyithatha ka Vodacom. Le ngisanda ukuyithatha ibe yileyo madlana nake ngathini. Kodwa ke kulungile. Thenga ifoni, asithi ngithenga lamafoni asithi nje ngo20,000 rand. Wena wahamba uthenga inkomo ngo13,000 rand. Mina ngikhiphe u20,000 ngathenga ifoni. Yokushutha, yokudlala uWhatsApp, yokudlala uTikTok. Ngonyaka inkomo iyazala. Ifoni ngonyaka isindala isi-slow sigcwele yonke into. Is that what you tell yourself? Is that what you are telling yourself? Do you know ukuthi as inyanga enenkomo ezu50 before abantu bafike kuwena they need a phone? They need you to have you must have a phone before abantu bafike kuwena. You must have a phone first. You must have a phone first. Lamafoni lawa lengibalayo Honor 400 nginayo imali esengiyenzile. Ngikwaze ukuthenga iJeep Renegade imalini. Ngikwaze ukuthenga iAudi Q5 imalini. Ngikwaze ukuthenga ukuba nalamafoni lawa enginawo. Ngikwaze ukuthenga iVW, iGolf, bla bla bla, angisho inhloboni. Nginale foni leyo namafoni leyo. Lo nyaka uphelile manje nanga amafoni ayathengwa. Imoto ziyathengwa, kuyarentwa, kwenza ukuthi. Nginale foni ngihambe ngaya afforda ukuya within 1 year njalo. Ngisho into engiyeze 1 year. Ngikwaze ukuhamba ngiyeka kwaSiska Game. Ngafika ngathengela abasebenzi ama mini stove lana microwave awu13. Ngemali engithole ngale foni.